Ekhaya la engizalwa khona uDaladume womuzi isithabathaba. Kuyabonakala ukuthi imali ikhona, imali idlala izingane. La ekhaya sihlala nobaba wami owusomabhizinisi omkhulu waseBlue Bay, uyena umuntu onemali la endlini ubaba. Mase kuba khona uma wami ke, uma uyi-housewife, uyena osinakekela sonke la endlini. Ayi kodwa sukanini madoda, inkinga ikhona le ekhaya. Ngisho kungamnandi sibe nemali kube njani, ubaba uyamdonoroza uma. Ubaba umbetha ngamanqindi uma akamshayeli indaba yokusuka nokuhlala. Akukho ukuthula le ekhaya, umsindo kuphela. Ngize ngagcina sengiyi-depressed. Sesengidepressa lesimo sale ekhaya. Lapho ngizothuliswa ubani ngoba noma naye udlula kweyakhe inkwantalala. Ngicela ukunitshela ukuthi ngaze ngathola indlela yokukhopha, ngathola icomfort ekuthandeni ukwenza ama-documentaries. Ngangihlezi ngibuka ukuthi ama-documentaries enziwa kanjani, ngi-obsessed ngokwenza ama-documentaries. Ngizowenza kuphika ama-documentaries, ngihanjiswe ubani ukuyoshusa lo ma-documentaries ngoba le ndlini ayikhala amanqindi kuphela, le ndlini umsindo waya kusuka ekuseni kuze kuyoshona ilanga. As long as ubaba ekhona la endlini kuzohlezi kunomsindo, ubaba elwisa umama. Engaqala-ke ngathi mangabe kuwukuthi abakwazi ukuthi bahambe bayongishuthisa ama-documentaries ngaphandle, i-documentary yami ngizoyenza la endlini because benginesifiso sokuthi mase ngine-8 years ngibe ne-documentary ethi mina, ekhishwe umina lo qobo lwami. Ngathatha amakhamera ngawaplayisa endlini ikhona nekhona, ngawashiya eRana engathi ama-Real Housewives of Durban, kuthathwa kwasani, kushuthwa kwasani eyenzakalayo. Ngicela ukunitshela ukuthi kwathi mangabe sengina-8 years sengiqedile, ngahlanganisa i-documentary yami, ngakhuluma, ngafaka ama-voice over, ngisho kwi-documentary ukuthi ngimbonile uma, ngimbona egcoba iy'taki ze-makeup, ezama ukufihla ukuthi ulinyaziwe, ezama ukufihla ama-blue eye ubaba ambeke wona. Ngachaza kusukela ekuqaleni kuya kaZ, ngisho ukuthi bekwenzakalani, ubaba bekamlwiselani uma, yini ebekade ilwelwa la endlini, ngichaza nge-voice over yami. Ngathi mangabe sengiqedile ngayithi chu, ngavula i-YouTube channel, ngayifaka on a YouTube channel. Ayike ngicela ukunitshela, after ukuyi-uploada le video on my YouTube channel, ubaba that day wabuye egaduzela ediniwe, wafike wadubula umama, waseyayidubula naye. Wangishiya namazwi amabili athi, mntanami uyoyisola impilo yakho yonke ukuthi wena owabulalisa uma wakho ngokufaka lento le on our YouTube channel, usiqophe sabazali bakho. Waqeda lapho wayifela naye umntana abantu. 10 years later, ngaleso sikhathi bengiqeda e-high school, sho ukuthi ugogo wami wamuva in ukuthi azongikhulisela le ekhaya. Sengiqede high school, bekade kunento eyenzakalayo. Umama bekade ephila nami ngaso sonke isikhathi, bengimbona abantu bengamboni. Ngimbona umama ethi, mntanami hamba uyogeza, mntanami vuka sekuyisikhathi sesikole. Kwathi mengiqeda umatric sengina-18, ngashawa i-panic attack. Umama wavela wavalelisa wathi, mntanami usumdala ngokwaneleke manje, nami sengiyahamba sengiyendaweni yami yokuphumula. Ayibo, kwabe ngathi imangi experience ukudlulelwa umzali emhlabeni. Kwabe ngathi imangi shonelo. Kwabe ngathi nje imali lento le iqala phansi kabusha because the entire time bengihlezi ngihamba noma ngixoxa naye. Ngaleso sikhathi ke nogogo naye bekaqeda ukudlula emhlabeni. Ngicela ukunitshela ukuthi like I felt horrible. Amazwi kababa ukuthi umama udlulile nje emhlabeni ingenxa yami, umina engabulala umama. Ngezenzo zami zokuthi ngithatha amahlazo asekhaya ngihambe ngiyowaneka on our YouTube channel. Ayike ngicela ukunitshela ukuthi ungiphatheke loyo moya obuhlungu, ngibuze lobo buhlungu bokuthi cha shame ngiyagowa sengiyacabanga, ngibuyela yonke imicabango ukuthi umama wehlupheka kanjani. Umama kwakumele ngabe mina ngangimsizile, kwakumele ngabe ngamtholela ijustice. So umama ngizomtholela kanjani ijustice ngoba umuntu owamlimaza naye u6 feet underground, ngimtholela kanjani owami umama ijustice? Ngicela ukunitshela ukuthi bese ngina-18 by the time nga-take over back ibhizinisi likababa, ngangena ngincamashi ey'cathulweni lezi kumele ngingene kuzona as i-CEO. Lapho-ke bangabe sengibuyile-ke ebhizinisini likababa, ngaqala-ke manje ngayihlanganisa nosomabhizinisi abanye, ngayizwanisa nonkosikazi bosomabhizinisi.
And mangabe ngizwanisa nonkosikazi balabo somabhizinisi, I've realized ukuthi lesasimali lesengangisibona ebusweni bukamama ngiyasibona nasebusweni babo. I've realized ukuthi they are going through the same thing umama wedlula kuyona, ukuthi amadoda mangabe enemali enepower kodwa engenako ukuthula konke lokho akukhiphela kumuntu wesifazane lokho ongabi nabo ukuthula kwabo. Ake ngeqala ke manje ngenza ukukhohlakala. Ngenze ngathi ngiyo-offarisha ama-service thizeni emzini walamadoda, sengigqoke enye imask yobunye ubuso, ngomunye umuntu ngigqoke ama-overall okusebenza. Ngisuke lapho ngafike ngafaka amakhamera indlu yonke kule mizi, ngafaka amakhamera sengiyabuka ukuthi kwenzakalani, akhona namanqindi akhona la, kukhona ukuxabana okukhona yini la. Ake ngempela ngithola ukuthi ziyamporoma la endlini, ziyabuya, abafazi bayabethwa, abafazi bayahlukunyezwa verbally, abafazi bayahlukunyezwa ngazo zonke indlela. Kodwa nje bavelane bathengelwe amaflower, bathengelwe imoto entsha, bathengelwe izikhwama ezintsha, bathengelwe ini enhle, but kodwa ukuhlukumezeka kuyaqhubeka kudabuli. Ngaqala ke manje nganemizwa yokwenza enye i-documentary. Le documentary ke bekuzoba uvala. Ngangiplana ukuthi ngizotholela uma ijustice ngokuthi ngitholele lamakhosikazi awu-10 ijustice. Ngaqala ke manje ngenza i-research ngama-finances alamadoda namakhosikazi, ngibheke ukuthi bashade luphi uhlobo lomshado. Mangabe le ndoda le ishona uzotholani lo mfazi. Engithola ukuthi kunama-life cover, kuney'gixa zemali, kunokuthi yini ezosala kumfazi, yini ezobhenefithwa umfazi. Ake ngaqala-ke manje mangabe sengikwenzile lonke lo liphenyo, ngaqala ngabulala indoda yokuqala. Mangabe ngiyibulala ngiyarekhoda yonke into. Eyesibili ngaze ngafika kweyesi-10. Ngathi mangabe sengiqedile ngayihlanganisa i-documentary yami, ngiveze ekuqaleni ukuthi le ndoda le wehlukumeza unkosikazi wayo kanjena nakanjena, unkosikazi bekayisicashalala. Ngize ngiveze noma sengiyibulala, ngaveza wonke amadoda. Ngaseke ngiyayihlanganisa yonke le information ngayifaka on my YouTube channel. Ngithe mangabe ngiqeda ukuyifaka on my YouTube channel, ngase ngithatha isibhamu ngasho ngathi-ke sengiyo-reunite noma sengimphindiselelile uma sengikulwile ukulwa okuhle, ngasifaka ekhanda isibhamu ngajanjalaza khona lapho kwi-live. Kanti bazophuthuma ngingakashoni. Jesse Maria bangithathe-ke manje bangise esibhedlela, ngahlala iy'nyanga ney'nyanga kwikhoma. Kuthele ngiphaphama khona sengi-right, ngidischajelwa kuphi? Ngidischajelwa ejele. Nginama-med account awu-10. Jesse Maria kuthiwa ngibulela abantu abawu-10. Ngahamba-ke manje ngaye ejele. Mengifika ejele ngathi mangabe ngizwa lama-siren asejele, leziya insimbi zasejele, ukunuka kwejele, umsindo kwejele, ngavelana ingqondo yami yabuyela kudala ngenkathi ngisawumntwana omncane, ngino-6 ngino-7, ubaba ebhakaza uma indlela engangiba nokusaba ngakhona nokuthuka ngakhona. Ejele ngangihlezi ngiyinto eyigoqile, ngikhala, ngisaba kwasani. Zibuza igebengu ukuthi lona obulela abantu abawu-10 uyena lo owenza kanjena. Phela i-documentary yami iyatrenda ngisho nasemajele, I'm sure bakwazi ukuthi bayibone. Bathi uye lo udlala ngathi, lesigebengu sidlala ngathi, bangibhonkoze ejele. Bathi bafuna imali, bayazi ukuthi ngumntwana wesigwili, ngisigwili. Lapho-ke nje imali angizange ngiyikhiphe ngoba kokuthi mangabe bengishaya bengibhonkoza kube ngathi nje bashaya leya pain, yabona, kube ngathi i-massage ngathi bashaya leya pain. Like I used to feel good mangabe bengishaya, kwengathi khona le ngilapheka khona, kube ngathi khona lobuhlungu lobo ophumayo, ngibuzwe ngathi buphuma ngamadlebe. Kuthi mangabe kuqhasha igazi emakhaleni engathi kuqhashiswa amafiko abafinyile, kube ngathi khona lobuhlungu lobu ophumayo, ubuhlungu engibuzwayo. Yabona lokho akusaba usawumntwana omncane, usaba ubona uma wakhe ebhakaza, uma wakho ehlukunyezwa phambili kwakho la ungenawo amandla ukuthi umsave. Kube khona isiboshwa thizeni esithatha yonke le information siyitrendise ngaphandle, siveza iziboshwa zingishaya, sithi owabulala abantu abawu-10 ayejele ngaphakathi, shame uphenduka ingane encane, ingane no-6 years. Usaba kwasani ngisho noma kuthiwa khala isicaphu uyasaba, uhlezi nje ethukizanya. Kube khona ummeli ongizwelayo, ummeli ahambe ayo-aphila indaba yami enkantolo.
aphila indaba yami enkantolo. Kule video kuyabonakala ngiyahleka, mengishawa ngiyajabula, ngiyasmayila, ngiyahleka, kumnandi kumina mangabe mengishawa. Ahambe lo mmeli ahambayo aphila indaba yami enkantolo asho ukuthi this is psychological, this is not normal. Nalo muntu lo ukuthi abulala abantu abawu-10, it was based on i-childhood trauma, zonke izinto adlula kuzona empilweni. This is not normal. Lo muntu akadeserve ukuthi aboshwe, lo muntu deserve ukuthi atholelwe usizo endaweni yabantu abanesimo esifana nesakhe. Angempela-ke sho ukuthi le lawyer inkantolo iyayizwa ngoba isigwebo sami sancishiswa ngoba ngangithola odilika jele abaphindwaphindiwe. Isigwebo sami sanciphiswa, ngahanjiswa-ke manje ngaya endaweni yabantu abanenkinga njengami psychological, ngahamba ngayoboshelwa khona. Isigwebo sami ngisiqhubezekela lapho. Lapho-ke ngafike ngathola i-counseling, ngathola i-therapy, ngathola ukulashwa ngokwengqondo. Ngalashwa bakwethu, ngiyazizwa nami ngiphila, ngayibona inkinga umnyobuluka noma lekusuka khona inkinga ukuthi inkinga yasombululuke kalana, inkinga yaqala lana. Ngakubona konke lokho, ngakuthola ukulashwa ngekengqondo. Kwathi mangabe isigwebo sami njengoba sasincishisiwe sesiphelile bese ngi-right, ngabuyela back to normal ebhizinisini likababa. U-acting CEO owayekhona ngasebenza hand to hand naye, ngamtshela ukuthi hayi ngifuna ukuthatha ngama-baby steps ngize ngiyithole sengisesimweni esi-right sokuthi sengalida ngokusemthethweni. Ngikhuluma namhlanje ngilaphekile, sengishadile, nginabami abantwana, angisanayo imizwa yokuthi ngifuna ukubulala, angisanayo imizwa yokuthi ngifuna ukuyibulala. Senginemizwa yokuthi ngifuna impilo e-bright, ngifuna i-future e-bright, ngifuna injabulo, ngifuna i-happiness emhlabeni. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lana-ke isitori sethu sanamhlanje. Isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.